Umsakazo wazakhela udumo esiteshini uKhozi FM nakwigagasi FM uSibubu Buthelezi usabisa ngokwembula izinqabaphathi bokhozi. uSibubu ubhale ekhasini lakhe kuFacebook ukuthi uzogeqa amagula ngabaphathi adlule ezandleni zabo encwadini ayibhale ngempilo yakhe esihloko sithi The Greatest Version of Me, My Last 60 Days versus My 14 Years in uKhozi FM. Le nsizwa yintandokazi kubalaleli idalula ukuthi izoveza ukuthi abaphathi bokhozi balakha kanjani itulo elalihlanganisa izitha zakhe ngenhloso yokuqeda ngayo. uSibubu wayesakaza uhlelo Indumiso lwalungungqa phambili uKhozi FM ngesonto wakhonjwa indlela kulo msakazo ngonyaka ka-2022. Inhlangano ezokusakaza kuleli SABC yakhipha isitatimende esasithi kuhlukana inhloko nesixhanti phakathi koKhozi FM noSibubu Buthelezi emuva kwezinsolo eziningi ezaziyamanisa lo msakazo nokuqola kwabantu izizumbulu zezimali okuyinto-ke abathi ngcolisa igama le-SABC. uSibubu uthe le ncwadi ngezinye ezihlele phezu kwazo kulo nyaka bekulindeleke ukuba enze ingqungquthela ye-Revival Summit eThekwini naseGoli kule nyanga, kodwa-ke babuye bayihoxisa. Uthe esikhundleni sokuchitha izinsuku eziyisikhombisa endaweni eyodwa sebehlala ebusuku kwelinye idolobha ngaphambi kokudlulela kwelinye emini. uSibubu uthe bezoqala ngoLwesithathu ngo-7 ebusuku badedela isikhangisi esizobe siqukethe yonke imininingwane okubala amadolobha, izindawo, isikhathi, abaculi nezikhuluma bazobe behla benyuka nazo. Uthe-ke bazobe bekhangise nge-YouTube channel uhambo postcard ne-Listen to My Story podcast. Konke-ke lokhu kuzokwenziwa ngaphansi kwenkampani i-Universal Broadcasting Agency. Uthe-ke bazobe bethula ibhodi lamalungu asemkantshubomvu emkhakheni wezokusakaza. Abantu abalindele abanegama bazobe behamba bamba iqhaza kuleli ibhodi bazokwenza inhlolo khona yabasakazi eThekwini naseGoli njengoba bethula isiteshi somsakazo bazosakaza amahora awu-24 nsuku zonke. Bazogcina bafake izicelo zemvume zokusakaza kwalo msakazo ozobe usakaze KZN. uSibubu uthe njengoba-ke inkampani yakhe Abombuso Group izobe iqeda iminyaka 10 ngo-Okthoba yasungula, bazokwethula uhlelo olusha esikhulu sayo esiphezulu nabantu abazobambisana nabo nolunye uxhaxha lwamabhizinisi azoba ngaphansi kwale nkampani. Yize ungumngani omkhulu kaSibubu Buthelezi uThabani TS Dlamini ukhombise ukuthi-ke uyazazi lezi zindaba, kodwa-ke imizamo yokuthola uSibubu ukuze aphawule ayiphumelelanga waze kwashaya isikhathi sokuthi-ke abezindaba okuyisoleze bazishicilele laphana-ke kuwona laphana kuyisoleze. Ngicabanga ukuthi izona izindaba ezihamba phambili-ke la sibheka khona udaba lokuthi uSibubu emsakazo woKhozi FM uSibubu Buthelezi uzombula amahlazo, uzombula izinqa zabaphathi bokhozi FM-ke ngencwadi azoyikhipha laphana ezobe ixoxa kabanzi ngempilo yakhe laphana adlule kuyona esakaza uKhozini nempilo adlala ekhaya ibizwa ngokuthi The Greatest Version of Me, My Last 60 Days versus My 14 Years in uKhozi FM. Ngaza kwethu-ke izona ezihamba phambili.